Kuhlolwa umonakalo ngemva kwembhikisho eshiye konakele eThekwini. Le mbhikisho nebikade ikhankasela kuba kukhululwe obengumongameli wezwe umnumzana Jacob Zuma iphethe ngodlama nokuba kungenwe esitolo kwebiwe impahla nokuphetha ngokufa kwabaningi. Abanye babo badutshulwe ngabathile kwathi abanye bafa ngesikhathi benyathelana. Amaphoyisa afuna abathintekayo kulabo ababulawa ePhoenix. Okusiphethe kabi kakhulu isimo sokubulawa kwabantu, especially esikubone kwenzeka ePhoenix, la amagroup lawa abetha gade indawo zabo abulale abantu abaningi kakhulu. ePhoenix nje kuphela abantu abangu-38 okubikwe ukuthi babulewe. Kusukela ngaleso sikhathi uminister ubhekicele uhambelile ePhoenix ngokubambisana no-MEC uPhedi Nkonyeni kwa-establishwa ithimba labaphenyi abaphezulu abazohlala be-investigate wonke lama cases. Isibalo sisonke salabo abaphenywa ngamacala okubulala bayi-163 kulesifunda. Iningi lababulewe belinamanxeba okudutshulwa nawokugwazwa. Abanye bakhincwe intuthu banyathelana. Zikalala uthi amadolobha amancane eRichmond, Mdlovana kanye noMzinto akhahlamezeka. Uthi sonke isibalo sababoshelwa ukwebela amabhizinisi singaphansi kwezinkulungwane ezintathu. Kunamanjalo isibalo sabangenwe igciwane le-COVID-19 silokhu sikhuphuka. Imbiko esinayo isitshena ukuthi ama-cases manje ayaqhubeka nokunyuka ngoba nje kumahora angama-24 adlule abantu okutholakale ukuthi banalesifo or batheste positive bangu-1542. So lokhu kuvezela ukuthi izinga lokutheleleka lisephezulu. Ngokusho kaZikalala, isibalo sabalaliswe ezibhedlela zikahulumeni nalezo ezizimele siyaqhubeka sikhuphuka kulesi sifunda. Thulane Msimanga, SABC News, eThekwini.